Zinamagama lezi zibazi. Kwanhlupheko kwanhliziyo ngise umlungisi usithelisile. Kuyakikizwa bayalila imbokodo yendele emzini omusha. Inkabi ibanjwe inkunzi emagameni obuhlobo obusha. Kwavalelwa imizwa emthethweni odakeni yabisha. Zinamagama lezi zibazi. Nalapho ngenaqhude khona kuyasa zingubufakazi. Le iyozekelwa amagwababa echobane bahleke enhlinini. Ubusika bukhithiza amaqabunga ukuthwasa kwehlobo impela inhlanzi yokhomba ngophakathi. Emathafeni, ezitabeni, emkhulekweni nasemkhathini ulwandle luyothwala ngamafu kudilike inala yezibusiso eyogqiba amaloba asemandulo kuyozekelwa amagwababa kuvele izimpendulo eziyogqiba amagama alezi zibazi. Emaphusheni akunankomo yobuthongo nempila yaswela umsila ngokuyalezela buka vuka usithathe ungabe usazibambezela ezitombini ezilishumi ungabi lezi ezalala umnyeni uzoyizela uzosala mazolala umnyeni usazovela. Zinamagama lezi zibazi. Bathi phinde ukhulume Dela, ngathi mina ngizokhuluma ngoNjabulo Madela.